Indoda yami ayinikeza isikhathi ise Cape Town ibuya nje. Ayingomuntu ofana ibuye. Ngoku ndabona ba kungcono ndisendelane nobhuti wakhe. Babakhe kunenkinga la. Sekwenzekile ndalala nobhuti wakho. Ndithi sekwenzekile ndalala nobhuti wakho. Ngoba kade kwenze njani? Ngoba wena ungumuntu ongabuyiyo and uthi sobuyile awundenelisi. Bavu uthatha umfazi wami wena womnika ubhuti wakho. Wena shothi nawe na futhi hayibo unkosikazi wakhe akayona isayiphi yami. Akayona ichaphi yakho ukunuka wena. Nama mengahlangana nawe wena uzobona kwa wena. Ubani Buhamba lapha ku YouTube ufika ubuke lapha uVumani Films. Ungangidakelwa ngobuka mo YouTube kanjani ngifuna ukubona wena mina ungangidakelwa mina. Ngibingelele babukeli beVumani Film lo khuluma uVumani walile kwamhlabela ingana uSwanini madoda le phansi emanguzi. Kodwa ke yasikho lapho kuthiwa kakhubalo limbiwe egcekeni. Babukeli my sister ngibingelele nje sibonga kuba nawe njengamanje ungathi nje ubulisa ababukeli bethu usho ukuthi namhlanje yini oze ngayo la kwiVumani Film. Sanibona ababukeli beVumani Film. Lo othathayo kuzinhle le Eastern Cape. So dinengxaki endize ngayo apha. So ingxaki enkulu kakhulu. Ndalala nobhuti wendoda yami. So nisacela uba ninganixazulela kanjani ngeke. Siswami muthu ulala nobhuti wendoda yakho ngabe mhlambe ubhuti biologically obhuti laba bazala umama oyedwa nobaba oyedwa. Ewe ngobhuti uzalwa ngumama notata. Manje kuza kanjani ukuthi mubona ubhuti wendoda yakho ubona indoda kwenzakaleni? Ubhuti wendoda beloko efaka amantombazane ndibona eyami indoda ayikho ndade ndavuka sisikhwele. Ndamxelela uba andiyithandi lento ayenzayo wabe sebuya ke ngokweza kum. Imake muthi ayikho indoda mhlambe ngabe ishonile noma indoda kwenzakalani ngendoda noma mhlambe muthi ayikho indoda ngoba phela khona amadoda usola ukuthi ikhona ifane nomuntu ongekho yabo mhlambe ayikunikeza isikhathi sokuthi ayikunaki uqonda ukuthini ngalokho? Indoda yami ayinikeza isikhathi ise Cape Town ibuya nje. Ayingomuntu ofana ibuye. Ngoku ndabona ba kungcono ndisendelane nobhuti wakhe. Hayi wena manje lento uyenze ngobuhlosile mhlambe noma nje mhlambe okwabo ukulingeka? Ndingathi kukulingeka ngoba ndiloko ndimbona efaka amantombazane. Nami ndihalela lento eyenzekayo. Hayi wena siswami ngiyakuzwa ukuthi sikuningi yini le kudala ukuthi uzube nesibindi sokuthi ulale nobhuti wendoda yakho ngoba phela obhuti laba enimangayiswa sebexabana yini le kudala ukuthi uyithole sulala naye nje? Ebeloko efaka amantombazane ewashintshanisa wadeske wabe uthandana nomngani wami endiclose kakhulu naye. Hayi wena. So umngani wami amane ehamba yakuye abuye angixoxele ngezinto zonke azenzayo. Athuba umthengelani umenzelani so nami ndihalela ke ukwenzelwa lezo zinto because indoda yami le engabuyiyo ehamba udu ithi noma sibuyile ibuye inga nje kungabikho into eright ekhona endlini ingandonelisi. So nifuna ukuyova lento eviwa ngozindle. Uzindle umngani wakho? Uzindle umngani wami omkhulu. So ke ngoku uyangixoxela yonke into eyenzekayo nomuntu wakhe ubhuti lo windoda yami. Noma ebuyile nje ubuya angandenelisi ushaya nje into engavakaliyo ushaya nje udaka. Hayi wena. Ngaye ehlathini ngiyotheza ngalimala. Ngoba kwakusashusha unyawo ngabuye ngakwazi ukubuyela ekhaya. Azothi ntambama ngafonela indoda yami uZamani ngamtshela ukuthi ngilimele. Ngifuna ukumtshela ukuthi ngilimele akayibambi ifoni.
ngaphinde ngamzama nasebusuku angatholakali kwazothi ngakusasa kwamnxa abuyela kum athi bengayiva yena ifoni ebekhathele belele. Hayi wena uphi ngaloso sikhathi umama ezala ke yena kwenzeka yonke lento le? Cha bhuti wami umama ezala akekho kuthiwa xa ndiva waduka. So nosisi ubhuti wendoda washada usemzini wakhe. Okay. La ekhaya sekukhona ubhuti nendoda le yami. Ngelinye ilanga ndiyamfonela ndifuna ukumxelela ngengane yethu egulayo. Hayi wena. Indoda yami yathi ayinamali. Hayi wena. Izoyizama imali kodwa. Kwathi kuntambama sendiyambona ku WhatsApp uposte intombazane and bameshile. Bagqoke ngokufanayo bagonene. Ndimbhalele imessage nami ku WhatsApp ndimbuze bani le ntombazane ufote nayo. Andiphendule athi umuntu asebenza naye. Ndithi hayibo kanjani nide nimeche nokumecha. Athi ke na ke hayi awuzoyenza into lonto ngumuntu nje engisebenza naye. Hayi wena. Ndithi bese ndiyazithulela ke nami. Ngoba vele use Cape Town ayikho lento engizoyenza angeke ngikwazi ukuphuma ndiye Cape Town. Uyaqhubeleka uyangigoqa uthi bekune function emsebenzini. Ingakho bebemeshile bekutheba abameshe. Hayi wena. So ke ngoku ndiyam WhatsApp. Uloko ethi imali yomntana uzoyizama. Diloko ndim WhatsAppile ndibona uba ayingisebenzele ku WhatsApp mandimfonele. Mandithi ndiyamfonela ifoni ibanjwe intombazane. Ithi intombazane akho mali ndiyoyithola. Imali iyasetyenzwa. Yangithuka intombazane yangithuka ngezinye imbezi zigcwele amehlo ngahamba ngawuphuza amanzi ekitchen. Ngalolo suku ngalala ngingadlanga. So wenze njani ngoba phela nayo ingane yagula nayo kumele ukuthi uyihambise eclinic noma esibhedlela la ufuna ukuyihambisa khona? Ngazama ukuboleka imali wathi ubhuti wakhe uzoyiboleka komakhelwane angikhokhele. Nyange wangitholela imali ngahambisa ingane kwaDokotela. Manje siswami after lapho ke suyile esibhedlela kwenzala ingane yaba right kwenzala? Ngahamba ngabuya esibhedlela. Ingane sey right. Ngabe sengiyamxoxela ubhuti lo wendoda yami ukuthi ingathi ubhuti wakho seyangifebela manje. Futhi sengicabanga nogoduka ngibuyele ekhaya. Wangincenga ubhuti wakhe wathi angingahambi ngibuyele ekhaya. Ngibalulekile kuye. Angiqhubeke ngihlale lana. So ubhuti wakhe wangibamba wangiqabula. Ngabe sengihamba ngekamereni. So ngathi ngihlele ekamereni wabefika ubhuti wakhe esithi ayisisi irongo lento esiyenzile. Ngamtshela ngathi hayi ayikho rongo. Ngiyayijabulela mina ngoba vele nobhuti wakho akangenzeli lutho. Nobhuti wakho useyangifebela ngoku usenamanye amantombazane. Akangicingi noncinga. Akanikhathalelanga. Engangikhathalelanga nje ubhuti wakho. Lento mina kade ngangifisa. Ngicela nje sesiqhubeke ngayo. Ezithi ucela niqhubeke mhlambe yini enzeke emva lapho kwenzakalani wathini ubhuti musho njalo? Ngasukuma ngambamba ubhuti saqhubeka saqabulana sabe sesishaya into zakhona. Ngayizwa nami lobu umnandi bebekade bekhuluma ngabo. Ngoba vele kade ndabugqibela. Umuthi wabuza ubunandi bekhuluma ngabo ukhuluma ngomngane wakho? Ngikhuluma ngomngane wami lento kade yiva. Nami nje ndazivela. Manje akubanga khona mhlawumbe ukuthi uyisole ukuthi wenza into wrong? Angikaze ndizisole ngoba ndandivele ndiyifisa lento. Uba nami ngelinye ilanga mandive lento eviwa ngalamantombazane nale ndiloko ndiyibalisela ngomngane wami. Manje siswami awusho lento mhlambe niyenze kanye noma nilokhu niyenza niphindelela? Besigada mayingafika ngomngane wami kube nguye oza kumsiphindele kuyo. Siloko siqhubeka nje. Makhona umngane wami asiyenzi mayengekho siyayenza. So kahle ungasho ukuthi budlela umngane wakho? Webhuti ngingatsho kanjalo. So mhlawumbe awukwazi ufise ngazi mhlawumbe bungabi nesikhwele ke mase mhlawumbe kuyenzeka kufa umngane wakho?
bekuyenzeka lokho sivuka isikhwele maye ingaba ifika umngani wami ndithi hayibo namhlanje bekufanele basikanje nobhuti wendoda yami kodwa kuphinde kufika uba hayibo mina ngishadile la kulomsi ngoba ngelinye ilanga nje wathi efika umngani wami ezobheka ubhuti ngathi akekho ubhuti ngabe ngazi ukuthi ilanga lami nobhuti namhlanje ewu siswami ukhonza khona la ukhonza khona ngikhonza eZiyoni okay ewu mhlambe wawungahlabeki lapha makushunyayelwa mhlambe noma ufile ngazi ukuthi mhlambe uzimoshela izinto zakho uNkulunkulu engakujikela ngalento kade uyenze noma lento oyenzayo ya kona bhuti bekumane kufika makushuyanyelwa kodwa nje mase nifike endlini ndikhohlwe yonke lonto ibikhulunywe ecaweni kufike nje feelings kaBhuti wami manje kubuya ayinunembeza South Africa niyayibonela ukuthi kunjani eMzansi kahle awubungacabanga mhlambe uhlaselwe idemon ngaleso sikhathi wenza leyo nto bengacabangi bhuti bathi nje bekuye kube indlala ingakho bendilokho nje kuthi ndifikelele kuBhuti wami babukeli niyabona ukuthi indlala iyinkinga idalulaka and indlala ingakwenza ukuthi wenze even ngisho nento ongafuni ukuyenza into mhlambe uNkulunkulu engamcasula into engayenza ukuthi uNkulunkulu ajikise izinto zakho siswami ngiyakuzwa but ke namhlanje ngiyathemba ukuthi God is good indoda yakhe izokwazi ukuthi kwenzakalani manje uyimisela ukuthi uyeke lento eniyenzayo nobhuti wendoda yakho noma mhlawumbe ufuna ukuthi niqhubeke ndiyafisa kona siyeke kodwa nakhona indoda yami xa izokwazi ukubuya inake nje iniphathe kahle naseCameroon so meyingakwazi ukuniphatha kahle shuthi sizoqhubeka ke nobhuti wakhe manje yini edala ukuthi la uze la kwiVumani Film njengamanje ufuna ukuphumela obala ndifuna indoda yami izitholela uba sikhona into esiyenzayo nobhuti wakhe my sister ngiyacabanga ukuthi manje njengamanje simfonele indoda yakho lese Cape Town yazi ukuthi kwenzakalani yini enzakala uma ingekho uyabona lonto siswami sizothi nje umfonela uthe uba igama uZindle Zinhle intombi ngicela ukuthi uzongifayela inamba yakhe la ubaba wengane yakho sisi kumfonela siswami ngicela inamba yaba wengane abanye bayombona abanye bafisa ukumbona ngiyabonga my sister zinhle Hello? Yebo bhuti. Uyaphila njani? Siyaphila webhuti. Khuluma noVumani la from iVumani Film. Yebo, nginomkakho la oWuzinhle angazi noma uyamazi wemfowethu. Ngiyamazi. Khona into afuna ukukutshela yona wenceko. Kanjani indaba engazange afike kumina ngitshela lonto leyo? Ukhala ngokuthi manje kukude Cape Town and nawe nje ngazi ukuthi umuntu ongafika ufika ngaleso sikhathi uyabona manje khona into afuna ukutshela yona eyinkingano uyabona akufani nokuthi sithandwa sami yazi ngifele uyiGlobe ngifayela u10 noma u50 uyabona manje inkinga inkinga angafoneli mina afuka kuwena ngizofonela wena mina futhi nje izime nje ziyenzeka ukuthi ayikho lula lento afuna ukuyisho uyabona so ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe uyakusaba kancane kwelinye side yabona webhuti ngikhulumisa ke naye
Ngiyabonga wenceke yami. Siswami ungamtshela nje konke. Yebo babakho njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Babakhe kunenkinga la. Sekwenzekile ndalala nobhuti wakho. Ndithi sekwenzekile ndalala nobhuti wakho. Ngoba kade kwenze njani? Ngoba wena ungumuntu ongabuyiyo and uthi sobuyile awundenelisi. And ndikubonile usuyanjolela. Ubukade upostile nentombazana. Wena ubona izinto ozibona efonini wena uma usubona ukuthi ngiyakujolela. Hayi uyabonakala uyajola ngoba awusafani nasekuqaleni apha endlini. Usushintshile nje. Uyazi ukuthi wena uyangihlukumeza ke lento yakho oyishoyo. Uyazi ke bhuti into esendicabanga ke ngoku sendicabanga ubhuti wakho makavele ahambe ayoqedelela ilobolo ekhaya. Phezulu kwalawa amalobolo sowakhokhile. Ngoba vele ubuvele ungaqedile ukukhokha ekhaya. Awushuthi intsangu wena uyayibhema wena. Uyibhema noparafini intsangu. Asiyibhemi intsangu. Asiyibhemi intsangu sendiphumile kuwe bhuti sendithandana nobhuti wakho ngoku nguye ozohamba uqedela amalobolo ekhaya. Okay, yazi ukuthi manje mangisuka la. Ufuna nje ngithola isibhamu ngoba manje usuthi wena awungiza nalo bhuti wakho lo. Ngithe ngihlabe ngenhlavu nonke. Hayi ke bhuti andiyazi ke leyo mina. Thina siyathandana nje sobabili nobhuti wakho. Uyabona inkinga entsha ke leyo manje na-ke. Futhi hlala ngiyeke umsebenzi ke manje nalapho. Kuyafana nakulo msebenzi wakho akukho nto osisiza ngayo. Ndithi noma ndithi umntwana uyagula kuze kube ngubhuti wami ozama imali ndihambisa umntwana kadokotela. Kodwa umntwana kwangowami nawe. Awunguyo kabhuti wami. Ushuthi lo mntwana loyo kwayena ushuthi akuyena owami. Ngowakho umntwana asozajika. Owami kanjani wena uyahluleka kaloku ukusupport umntwana wena. Ndiwa ndivuka mina ndizamela umntwana. Ushuthi wena mengibuyile mina ngize lapho wena ushuthi wena ungenza isilima nobhuti wami lona naye ngimenzela yonke into kwayo lo bhuti wami ongasebenzi. Hayibo ukwenza isilima kanjani ngoba nguwe othi noba sowubuyile uhlala lo 1 day 2 days usuthi uyahamba. Yazi into eniyanginyanyisa mina. Futhi yabona manje naka ngisekho right kwale msebenzini ke futhi hlala ngiyeke kwalo msebenzi ke manje. Noba ungawuyeka ngoba ayikho into osinceda ngayo. Uvela wena uzothi uzolotsholwa ubhuti wami uzokulobola kanjani? Ubani ozomkhipha lapho ejahambane nokwenza amalobolo ngoba mina oshisa impepho lapha ekhaya. Usukungidakelwa wena. Wena ushuthi uyangidakelwa wena awungazi kahle wena. Uzongibona-ke ukuthi njani-ke mina-ke ngiyeza lapho manje. Alright. Wenkabi ungayibulali uthola amanzi lapho waphuza. Akho manzi engizowathola ngiwaphuze la nawe kwawena uyangidakelwa kwawena futhi. Awu bhuti noma uthola izwi lenkosi liyabaduduza abakhathazekile. Izwi lenkosi lokunuka wena ungihlanyela. Siyabonga bhuti. Wena uyangihlanyela nje ayikho into oyibongayo. Awu bhuti ngiyenzeni mina phela kumina mfethu odayisa ngekhekhe. Uyanginyanyisa kwawena nje. Bavu uthatha umfazi wami wena womnika ubhuti wami. Kwawena shuthi nawe futhi angihlani nina naye lo. Hayibo unkosikazi wakhe akayona isayiphi yami. Akayona ichaphi yakho ukunuka wena. Nama mengahlangana nawe wena uzobona kwawena. Ubani hamba lapha ku YouTube ufike ubuke lapha uVumani Films. Hayi ungangidakelwa ngiyobuka mo YouTube kanjani ngifuna ukubona wena mina ungangidakelwa mina. Okay bafu ngiyathemba ukuthi nawe uzoza la kuthina sikusize in future papa. Angeze umsizo ukunuka. Hey bhuti ube right ungaphuza uparafini bye bye. Akho parafini okunuka lo ngijwayela wena. Hey indoda yakhe inolaka awucanga sizokudubula. Angisayikhathaleli nokuyikhathalela.
vele uthe kunjani kuvele kubanda indlu yonke mekhona we kube ngathi kunama ice. uSouth Africa akobe niyabona inkinga ziziningi la emhlabeni manje usethuka mina ngiyenzeni. Siyabonga, amen.